Sanibonani la uwanisho phakama nibingelelo sifundo. uKhuzani mfoka Mpungose ushaya ingoma enkulu kwaze kwasukuma elinye iciko lomculo ohlukile okuwu-Black Coffee owaziwa kakhulu-ke oshaya laphana umculo i-Afro House. Bebesemcimbini-ke eNgcobo lapho uKhuzani eshaya ingoma yakhe ethi Nginkalakatha. Kuze kwasukuma u-Black Coffee-ke eyizwa ngaphakathi le ngoma. Wathi nje ukuyidlalela ngaphambili kwakhe evidorizer naye uKhuzani. Okuthokozise kakhulu-ke uKhuzani mfoka Mpungose mayebona leli ciko lisukuma lijabulela ingoma yakhe. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe kuyinto enhle ukujabulelana kwamaciko maye omunye edlala ingoma yakhe yomunye umculo. Acela nje ushiye umbono wakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga.